Ngiyakhuleka esimeni esikhulu esikhona namhlanje kuyinkonzo yethu. Ngithi bayede inhlangano yezwe. Ngikhuleke nabo bonke abambanisilo. Ngikhuleke emakhosi ngohlanga asondelele ibandla lakithi. Bese ngibikela bonke abasivakashele abazobona le nkonzo. Ngithi ubona-ke engathi bangathi mabefika bese ngeyindlela neyinkinga eyihlukahlukene. Engathi bathi mabephilela emakhaya baphindele emakhaya aseyisumbulekile inkinga. Bese ngibikelela ibandla lokungena amaNazaretha. Ngibonge nombutho wamaphoyisa osibethele police station eUmamba noNendlwane ukugada umhlangano. Ngibonge wonke amaphoyisa asebenza lapha engathi uNkulunkulu angawakhumbula abakhuphulele emarenkini angaphezulu kwalabo abasebenzelayo. Ngibonge nabezempilo kade besiza abantu-ke bebabheka izinto ey'thize ney'thize izifo ey'thize. uNkulunkulu aze abakhumbule. Bese ngibonga namaNazaretha abengilekelela sisebenza lapha eZansi. Ngithi kubona ingathi uNkulunkulu abakhayisela abafuna imisebenzi sakaliyani besonto akulona iholo lila indlu yesonto. Ngithi bona uNkulunkulu engathi abakhumbula abafuna imisebenzi bayithole. Nabafuna ukuganwa baganwe. Nabafuna abakhonyana babathole. Buka kule into zentethelelo ziyasebenza into zentethelelo. Abantu bedela ubuthongo. Bebengalali bengene kuseni ngo-8 bezophuma ngo-12 ebusuku. Ingathi uNkulunkulu angabapha bonke abakufisayo. Into esiyenza lapha eZansi inkulu kakhulu. Inomlando. Oqala umkhulu inyanga yezulu leligcina la ekhaya. Kodwa ngabe sekuba khona okwenzekalayo. Yabe isaqhubeka ukwenzeka. Njengoba sengiyifeza namhlanje. Ngicela nami umkhulu angembathe angivikele ithini. Namala zathi anginazi izitha. Khona phakathi kwethu futhi abayizitha zami abathi mabengibuka ukuthi abafela amathe. Hayi ngeke namthanda nonke.
Kodwa-ke mina noma wenzani wenzeni ngiyakuthanda. Awungikhathazi ukuthi awungithandi ngoba wena ufike la uzofuna usizo usubona ezinye izinto ezingakudingi thina sohlezi sijane ngoba la ekhaya uthando lakha indlela impumelelweni. Manje wena ufuna ukuyona lento kaShembe, lento yakhe yedwa Shembe akukho umuntu ongayona, iyohlala iphumelela nje futhi akekho umuntu omelana noShembe. Ungayizama nje imizamo yakho ngoba uShembe yenye into njengoba ngilapha kwenu angizili uzongishumayeza kodwa ngizonivuselela ikhululeni nakho uma bekusekhona. Ziningi izinto ezenzekalayo manje esontweni singazi ukuthi zenzeka ngayiphi indlela. Angazi ngena wasibalela lona izwi elasilade emazweni akithi lasiletha la endini wasekuhleni noma sesizenzela ukuthandwa inhliziyo zethu. Mina-ke ngithunyiwe eNazaretha kade kufike ithunywa la zithunywa ubaba omkhulu ukuthi senidukile phumile endleleni yakhe. Mina ngithunyiwe ukuthi nginivuselele nibuyele endleleni kaShembe. Baba uthi uShembe sekuzofika izithunywa zezantathu ebethi abantu abasalala ebusuku ubaba omkhulu uyafika kubona uthi makababizi uzosho la ukuthi angimtshele uzothatha bona. Lento manazana engiboniwe yinina kodwa yakini khule kunaloko yikhona ifanele lokuphila leli. Ongifundela kwincwadi Efesu 4 verse 1 kuya ku-3. Ngenze Nkosi mina isiboshwa
Sitholile baba wayifunda baba ngakho mina siboshwa inkosi ngakho mina siboshwa yancenga kuba nihambe ngokufanele ngiyanincenga kuba nihambe ngokufanele ubizwe nabizwa ngakho ubizwa enabizwa ngakho ngokuthobeka konke nobunene ngokuthobeka konke nobunene nokubheka kahle nokubekezelelana ngothando nikhuthalele ukugcina ubunye nesibopho sokuthula ukamoya ngesibopho sokuthula Jabla wina ungabuniyo umhlaba nenzuya
asilande emazweni akithi nasithethe emzini wasebuhleni noma sesenzela into ezisuka enhliziyweni zethu neyithandwa inhliziyo zethu ngase ngithunywa-ke mina ubaba mkhulu ukubani ngimtshele ukuthi nibuyele endleleni yakho ukuthi seniphumile senizenzela konke enikuthandayo. Ngiyanicela-ke maNazaretha ukuthi ngingabacela befundisa ukuthi mina bawubuyisela umthetho emthethweni ngoba babekiwe befundisa ukuthi bawubuyisela umthetho emthethweni mase abantu bephuma fanele befundisi bababuyise bangene emthethweni. Nibahlonipha befundisa nenhlonipho la ebandleni siqala ukushoda kancane. Kodwa-ke kuthiwa nginibuyisele endleleni. Indlela la ekhaya-ke inokuhlonipha phakathi akwenziwa noma yini. Njengoba ngifunda le ncwadi ethi ngakho-ke mina siboshwe enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwe nabizwa ngakho. Ukhumbule ukuthi mhla ufika la ekhaya wawuzokwenzani. Abantu bayakhohlwa. Kanti la ekhaya kufanele ube nabangani. Uma khona abangani eduze kwakho lizobonakala ibandla. Abangani abayenzi into enhle. Nokuhlakanipha phezulu abantu kuzofunakala. Nokuthi wena uyazi leli bantu kuzofunakala lokho. Ngiyancenga maNazaretha singavumeli inhliziyo zethu zisikhiphe ezulwini. Uma sinaso sezulwini sikuphelele. Abekho abantu abaningi angabavele beze la bengazi bazokwenzana. Beze la ngeyimali zabo uthando lwethu ukhona lento abayithola la ekhaya. Manje-ke phela nina-ke seniphambili. Ngiyacela nibamukele izandla ezimhlophe laba abafikayo. Sibafundise ukuthi ubuNazaretha kuyinto njani. Ngoba ubuNazaretha akukhona ukuthi vele ugqoke ubuNazaretha. ubuNazaretha ukuthi ukhethe inkosi. Sivumele sibonge. Ubhabhadiswe. Uvuma izono uzenzile mawabulala uthi wabulala kodwa umfundisi uzoqhubeka nokubhabhadisa. Ngeke ukubhabhadisa. Akugezelela iqonga lela lomuntu okwena. Ungavele ugqoke ubuNazaretha. Ungabhabhadisiwe ngoba uzovuka indoda lapha ayikholwa. Kanti ubuNazaretha kufanele umbathe ikholo umuntu osekholiwe wagezwa wabhabhadisa wahlanjululwa. Mawuvele ugqoka nje ubuNazaretha uzohlupha esontweni. Uzokuzwa ngapha kuzwe ngapha nangani. Ngoba kuchaza ukuthi wavele ugqoka nje ubuNazaretha. Awubhabhadiswanga, awugezwanga, awuvumanga futhi.
Uma sitholile baba wayifunda baba ngakho mina siboshwa inkosi ngakho mina siboshwa yancenga kuba nihambe ngokufanele ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ubizwe nabizwa ngakho ubizwa enabizwa ngakho ngokuthobeka konke nokunene ukuthobeka konke nobunene nokubheka kahle nokubheka kahle nokubekezelelana nothando ngothando nikhuthalele ukugcina ubunye nesibopho sokuthula ukamoya ngesibopho sokuthula Jabla wina ungabuniyo umhlaba enzuya Ayithi angazi nasalandela lona izwi elasilanda emazweni akithi nasethe nasebuhleni noma sesenzela into ezisuka enhlizweni zethu nezithandwa enhlizweni zethu
ngase ngithunywa-ke mina ubaba mkhulu kwani ngimtshele ukuthi nibuyele endleleni yakho ukuthi seniphumile senezenzela yonke enikuthandayo. Ngiyanicela-ke eManazaretha ukuthi ngingabacela befundisa ukuthi mina bawubuyisele umthetho emthethweni ngoba babekiwe befundisa ukuthi bawubuyisele umthetho emthethweni. Mase abantu bephuma fanele befundisi bababuyise bangene emthethweni. Nibahloniphe abefundisi. Nihlonipho la ebandleni siqala ukushoda kancane. Kodwa-ke kuthiwa nginibuyisele endleleni. Indlela la ekhaya-ke inokuhlonipha phakathi. Akwenziwa noma yini. Njengoba ngifunda le ncwadi ithi ngakho-ke mina siboshwe enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwe nabizwa ngakho. Ukhumbule ukuthi mhlawumbe ufika la ekhaya wawuzokwenzani. Abantu bayakhohlwa. Kanti la ekhaya kufanele ube nabangani. Uma khona abangani eduze kwakho lizobonakala ibandla. Abangani abayenzi into enhle. Nokuhlakanipha phezulu lwalo kuzofunakala. Nokuthi wena uyazi leli bandla kuzofunakala lokho. Ngiyancenga Manazaretha singavumeli inhliziyo zethu zisikhiphe ezulwini. Uma sinaso sezulwini sikuphelele. Abekho abantu abaningi angavele beze la bengazi bazokwenzana. Beze la ngeyimali zabo uthando lwethu ukhona lento abayithola la ekhaya. Manje-ke phela nina-ke liseniphambili. Ngiyacela ukuthi bamukele izandla ezimhlophe laba abafikayo. Sibafundise ukuthi ubuNazaretha buyinto njani. Ngoba ubuNazaretha akhona nje ukuthi begqoka ubuNazaretha. ubuNazaretha ukuthi ukhethe inkosi. Sivumele sibonge. Ubhabhadiswe. Uvuma izono uzenzile mawabulala uthi wabulala kodwa umfundisi uzoqhubeka nokubhabhadisa. Ngeke ukubhabhadisa. Akugezelela aqonga lela lomuntu. Okwena. Ungavele ugqoke uMnazaretha. Ungabhabhadisiwe ngoba uzovuka indoda lapha ayikholwa. Kanti uMnazaretha kufanele umbathe ikholo umuntu osekholiwe wagezwa wabhabhadiswa wahlanjululwa. Wena ugqoka nje uMnazaretha uzohlupha esontweni. Uzokuzwa ngapha kuzwe ngapha nangani. Ngoba kuchaza ukuthi wavele ugqoka nje uMnazaretha. Awubhabhadiswanga, awugezwanga, awuvumanga futhi. Ingakho kuhlale kwanoxokozela esontweni yilabo bantu abanjalo abavele umuntu asokagalela uMnazaretha uyabhabhadiswa ufuna ukhetha inkosi. Fanele ke bebhaliswa bayobhabhadiswa ngakusasa e-office uhambe uyobhabhadiswa bese uqoqa uMnazaretha. Usuyivumile izono nazo. Ngoba ungavumanga lutho sohlupheka wena. So besathe sikhona la uthi ukhona. Asingavumeli inhliziyo zethu zisikhiphe esontweni eManazaretha.
kufanele futhi kube khona uthando phakathi kweNazaretha nelinye. Kuheleze moya wokuzwana. Ngabona nje ngelilanga isikhathi umfundisi uMvubu wase gospel ephethe inkonzo. Ngakujabulela lo wayekwenza. Mayithi useduza xolo useduzana. Engakubona ukuthi angazi uma nanixola ngeqiniso nawo nanixola ngisho. Noma uvuma inhliziyo noma sengavuma inhliziyo uswenzela yena. Akusizi uxawula. Into esizayo uthando singaphathi inhliziyo noma ngamxawula kodwa uma unothando la singaphathi inhliziyo uyisibusiso lokho. Uxawula ungamlimaza omunye umuntu futhi uxawula. Noma ngamxawula usumshiya nento. Siyamphathisa. Mina ngixawule nje mina. Ngaphatha kabi nina ngomunye umuntu wakithi. Wathi qhamuka lapha kade sihleli sibanike sifuna ukungixawula. Kusekhona ubaba ongizalayo. Ngase ngisho ngathi ngiyadlala ngivela mina ngiyiclown mina. Wathi hayi angifuni. Ngiyanazi niyaloya nina. Ngambona ephatheka kabuhlungu kanti vele wayiloya. Hayi. Kanti sasibona thina. Usizi siyalazi. Masila amaNazaretha kube yilowo nalowo. Okhona la. Ayibuzi. Ukuthi ngabe ngisekhona yena ngaphansi kwethiwo lakhe. Noma kade ngaphuma. Ngoba la ekhaya kuyaqhuzuka. Futhi ekhaya bayakwazi abantu ukupenda ngapende omhlophe uzigcine usukufanele lo pende omhlophe uzokuthi hayi vele kumfanele lokho. Into endala ke inasephakemeni okwenziwa lokho. Abantu bahlangana ngeindoda bese bayipenda ngento ethize izigcine lento isifanele. Yinye phela into efanele uyazi nawe ekhaya. Kuthi nje abantu baningi libangaka anilanto ngendlela ezihlukahlukene. Kuthi mhlawumbe landokini kwathiwani. Abayokuthumela ekhaya. Ngoba uzokhohlwa ukuthi wawuzowenzani la ekhaya. Uzofuma njalo enjengashembe. Yobona nje abaningi phansi wena badidekile, badukile. Abasazi babezenzani la. Noma kuyasonto bayisontweni. Noma khali insimbi bayiguqile. Kanti bangathi makhala ilento insimbi esikhumbuzo awuguqeli mina. Uguqela abakini abakuthuma la. Ungenza ukuthi uguqela mina. Ukholwa kulula. Kodwa mawusubhesile. Kulikhulu. Labo bantu abafikayo mangabe thina amaNazaretha amadala bakhala insimbi singaguqi. Bazofundani? Yini abazoyazi labantu bazozivela insimbi iguqelwa. Kanti labantu abafikayo balande ushembe la ebalande khona. Nina abantu bamukele nibafundisa umthetho wale ekhaya. Ungabi nenivula indlela ehlathini. Kodwa amaNazaretha akene yakuphathipa. Ngiyabona amaphoyisa. Umkhulu wami wathi sibhama usiphatha isithenge esinye.
Kuthiwa ngelina wabuza weseyesuke phambili ayihamba nabo bephethezana ibhanga. Wathi yini liphethe basebesho ukuthi abantu beka lezinto ababa laba bayihamba beka lezinto. Bayosene iphatha ke manje ibhanga. Angazi wani iphathela lesontweni ibhanga ngoba phela esontweni sitabelele no isicephu iBhayibheli. Pelele ke lapho. Mama usibona isibhanga futhi sizoba lesontweni. Asisempini la. Sibalekile lapha eziqathini senza la esontweni. Nakhona esontweni futhi senza uxosha khona. Sobalekile lapha kanti. Abaningi liphathi wethu badukile. Balahlekelwa yonembeza. Akasazi okuyiphi la. Abaningi futhi abasondi. Bahleli ekhaya. Awazi ukuthi nina bayihlalele leka ngoba phela ekhaya isesontweni fanele bawuvuke kuseni esontweni. Ngoba uzohlala ekhaya ufanele ushayele igceke. Akekho uzoshayelela wena ushayele igceke. Uyovuka nathi uyokulala nathi ulala ngiyaniphakela futhi. Zonke insuku ungadli ukudla lokubhuqule nje. But isikhathi lesikhulu lesikodwa uyesontweni. Lesi ice cream put it. Ukhona phana wakithi ngingamubuza nje usebenza nini? Ngingcabangela ke naye. Usafuna nje umsebenzi wathi hayi manje mina bhuti mina baba hayi baba mina make ngadla nje vele ujangilaya. Angazi ngasebenza mangadla nje ngasithi vele ujangilaya. Ngathi naye kulungile umntana inhliziyo. La ekhaya eqaleni wemana la engafelwa amathi phansi. Kiba namhlanje sendawafela amathi la phansi. Mhlawumbe yiwo la mathi la wasidulazayo. Akuphele kuba nabangane esontweni, akuphele nje amagrupu abangane. Akuyena masizosontweni siba amakhola sonke. Uyabona wena Nazaretha? Ngibazi bonke abangithandayo la esontweni. Laba abangangithandi futhi ngiyabazi. Kodwa ngiyahleka nabo. Ngoba ngifuna ukubona inhliziyo ukuze kunakalele yami. Ngihlala nawe wena ungangithandi. Ucela imali kumina ungangithandi ngokuningi. Uthi awubusela ubaseli ungangithandi ngokubusela ngoba angithandi ugule ufuna usinde uphile. Kodwa wena ufisile ukudla. Nabatungi ibandla futhi ngiyabazi. Ukuhlele ngomsebenzi ukuthi ngiyabazi. Angifuni futhi ukukhathaza ngabo ngoba lento kaBhombela ngeke wenze lutho la. Akufanele ukhohlwe usuku wafika ngalo lekhaya. Akufanele ukuthi ukhohlwe ukuthi la ekhaya wawulethwe yini. Omunye ufisa ulethwa ukugula. Usekuhlula inyanga.
kulabathandazi afike la ekhaya ethe ngakabona ukumbona abeseyiphilela kubaleka kunomoya ophilisayo kunomoya la ekhaya ophilisayo ngelila ngomuntu waqhamuke wheelchair athi mayengena esangweni la ekhaya bese ezwa amathambo akhe ethi akasukume athi mayesukuma kusukumeke ahamba ngenyawo athi mayethatha unyawo lokuqala abonda usengihamba ayishiya kade efika naye le eseyizima ngoba kunomoya ophilisayo la kunomoya babamkhulu kunomoya omkhulu ilanga khulunyaka ezulu babuthi ukuthi efika umuntu kumina bese phile sezobonga manje ninake lento enhle kangaka nifuna ukuyona Manazareta ngiyancoma buyane edukwini isikhathi sisekhona akufanele siyone lento mabe ikuhlula lento uthi umnikazi walento mabe ikuhlula ukuthi ayihambisani nawe hamba uphumula ekhaya thatha umnazareta ubeke mhlawumbe uhlembe uyakukhumbule mhlawumbe uhlembe uyakukhumbule ngoba uhlembe uyabathanda bonke abamthandayo nabangamthandi futhi uyabathanda lento yasonto kabi wayengeke le ndoda isuwile lebhedayo suwale ntabazo izefuna thina namhlanje sesibhensile sekhona sikwaziyo makhona waziyo uyangane ibandla lakho kini ngoba leli lakithi ningalalela mina uNkulunkulu futhi ngoba baba omkhulu wavele uNkulunkulu hayi angixoshi madoda kodwa ngiyanipromote umuntu wayesezizwe naye usakwazi ukuphilisa hayi akaye uvula mhlawumbe isigodlwana kubo noma inkonzo yakhe kubo ngoba la ophilisa yimina uyabona nje ngizokuchazele kunabashumayeli abanikelisayo bangafuni ukuphuma mina bacela kumina ukuyonikelisa uthandazela abantu mayisukuma umuntu lapho usuke sukuma ngoba ngikhona namphakathi ngoba bene bacelile ngabanike isibusiso uyabona leka ngiyaphila khona indoda la yayafika nomakoti wayo ithi sizele amantombazana semaningi sifuna umfana uzoba igama layo kuzungabhubhu umuzwa kuwo ngase ngithi mina inkosi imbusiso ngamnika lo ngamnika kona wathi sebuya kwesiphethe amawela amathatha abafana ezobonga manje ngifuna ukuthi lento yenu inhle lento iphathele kahle udaleke ibandla lifana nani yabona la kusemgcineni mawuphuma la ungathi uyaphi futhi special la epheni
omunye kuyona lenyanga le inkulu umhlangano omkhulu waJuly lo umhlangano omkhulu futhi wamaNazaretha omkhulu nayo yonke umhlangano fika omunye ubhutana lo nobaboti wakhe nginikelisa nje ukuzonikelisa nje sizobika ingane yakhe encane ineminyaka 5 lo mfana uye5 manje enye inhlamvu ayikho isesiswini sebhokeliwe ukuthi uzohlinzwa akamletha athi mina ungaqala umlethe uthenga amafutha wathenga amafutha ngathi ke umbusela sethi uzoyihlikihla ingane la uyigcoba amafutha la wangithi uyayizwa inhlamvu esizwe uyigcoba ke amafutha njalo mayilala ingane mayisibhizile nje uyigcoba mayisibhizile uyigcoba wasenze njalo phela ngamasonto amabili wayesela esethi baba ngizobonga inhlamvu sezehlile sizazi manje nama ngezi ngomuthi madoda angezi ngamlingo futhi angamuthola futhi umuntu angumbambi futhi ngomthandazela nje futhi ngalokho ukuthi sababamba amakhanda abantu akunalo isikhathi ukubamba amakhanda abantu yabona bangeke ngosana ubasela ngisonka sengedwa ngathi ngesinye isikhathi ngifika kunomhlaba lo nakule pulpit asesilekele eTesi kwakusukuma ishosha ngesikhathi sikababa laza sukuma bese yabili baba mayibekwa la dehle ekhona baba ekhona itende thanda zoyisukume wasekufike mina ke manje ngizowenza njani mase kunzima kunje ngabona besukuma abantu ngabona ubaba unami ngicela ukuthi ihloniphe le washeme nihloniphe nabantu bakini abanithuma la ngoba mangabe nenze ungeyikho bayakhishwa ezulwini mabe kuthuma bakini befika ngesibonakaliso sokuthi hamba bakhonzele ebuhleni wena usuwenza lento abangakuthuma ngayona bayakhishwa ezulwini kanti ithemba labo usuwele seliwena ngoba wena useduze nomuzi wasebuhleni futhi mozuwa abanikelela bayafika bangene la ezulwini ukuthi kufuneka bangabe sifinyezwa siwavula amadlebe okusunyezwe ngako ungene emadlebeni ukusebenzisa ngoba ayikho into ekhulunywa la ekhaya ayekho umfundisi okhuluma la ekhaya ayingakhi ngoba umfundisi mayephethe inkonzo la usuyakha mawuthatha lento akunike yona wahamba nayo ekhaya wayenza uyibona imphumela kaShebu ukuthi uShebu yini Ngixakayo kunika amaNazaretha lo ngubi ibona kulijakisa emaphepheni ongasile nje thanda ukusema nayi indlu ngiyakhile lapha ayibheke ngane emaphepheni izobe siyisota nina nje behlala yona nabantu yake nanele kodwa nginenzele ngisalithenga iphepha bathi ngiyabheka ukuthi hayi ngizoyikhipha hayi ani ikhona kodwa imithombo ethembekile angithi ithembe bakwenziwani kanti
bengithi minister sikaShemba sikude silapha phakathi kwaManazaretha. Ngoba akekho umuntu owayibiza ngomthombo othembekile wangaphakathi elesonto emarumeni. Ungatholeli ukuthi bayamsindapha ephepheni. Uzothula bonke nalo wami siyindaba uzothula naye. Ngiyahona kodwa ngiyazi ngiyahona. Uyawudayise kodwa sibulo wakho ungaholi. Mina ngifisa ukuthi phakathi kwaManazaretha khayeleze umoya wokuzwana. Ungabi khona ukujahana. Ungabi khona futhi ungezwani ngamazwi. Makhona la niphambene khona. Wayithi ubaba wami ongizalayo. Makhona la ningabonanga kahle kwasolinye. Anokuyisana enhlale phansi ngibuyisana. Uzoyibona nephutha bese xolisa ngomunye. Ningahlali namagquphu namakholo. Yabona singamakhono impela kodwa manje omunye mayivula iCoca-Cola wayishiya. Wayishiya nomunye hayi mayisekuya uba nokusola. Ozalo suyiphuza. Ngoba ukuthembana akusekho emhlabeni. Akasibelele le ndlela yakudala lawa kuthiwa ukufisa 15. Sidle usiphele, ufisa umuntu usiphele, ufisa umuntu usiphele ePhalamende. Kuthiwa ngizonivuselela aManazaretha nibuyele leyo ndlela. Akupheleke ungazwani. Kuphele namanga esontweni. Uyabona mase kuphela ungezwani kuphele namanga esontweni. Ungakhula kakhulu uManazaretha kunalokho. Hayi niyabona abantu bangena. Phela mabefika labantu sikhuluma amanga thina esiphambili. Nabo zobona bonke hayi kukhuluma amanga labo baqhuba amanga kanti amangafunakali. Akhona amanga afunakalayo aphilisayo. Khona futhi amanga abulalayo. Wama ukhuluma amanga ngomunye umuntu oyikholwa. Esemdumela amanye amakholwa uyafa lo muntu enhlizweni. Asithandane aManazaretha sibe munye. Ungajabuleli omunye wenu ukuthi uyile. Emnyule wenu kwakhe. Umake, umdozo uhambe naye umake. Aze nabeno nokuthokoza ukuthi ngisathandwa. Bengasenalo ithemba ukuthi ngiyathandwa. Yilo luthando olufuna la kwesontweni ke lolo. Ngoba phela basizela sizele lona uthando. Nokukhandwa sibuyise endleleni. Nokuba muhle nje emoyeni, ube nomoya omuhle uzothi ushe ayisilima senkosi lesi. Uyabona makuthiwa isilima senkosi. Usukumuhle ngayakuthi sona umuntu odlisana ngoshe bayakudla odawu ngidlala ngomuntu wami ngisilima sesiziselana. Kodwa bawuhlakaniphile uhlanipa kufuneke libandla. Ngiyafisa ukuthi nezokuhle eManazaretha ukukhulu uManazaretha. Ube ngangentangakazi, ube ngangenani. Ngoba phela masana lento yethu. Siyophinda siyithole ipheje ngayo. Kodwa nje izolo. Besiphathisa ubayede.
ubani ongabhabhatisa bayede emhlabeni ukuthi uyabheka wena ngiphatheni kahle nabantu angiyonto okudlala mina nganitshela athi manje iphathe kahle lento sofika ekhaya nami ngoba ushembe uyafundwa bayamazi abantu ushembe kodwa bakude naye bayamfunda uyabona nje eZimbabwe basifunda eZimbabwe nokubonga amasenti phezulu amasenti malo ngelinye ilanga siyabona eZimbabwe sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu ngicela-ke nihloniphele abantu abagcotshiwe abamele ukuthi bame phambi kwenu ngicela nibahloniphe nikulalele abakushoyo nikwenze ngoba laba bantu laba mabegcotshiwe njengoba befundisa kanje bayisandla sikashembe sokuphosa mayeke ushembe yibona bakhona ungabeyi ubatshane njengoba bobina abanizalayo umfundisi uye la nawenzayo futhi ungenisa uye umfundisi wabo ungenisa kwenzayo maye ufutha sephambi longenisa kwenzayo athi uyakwazi manje uma emhlabeni naye uyokweya kwenzayo asibathandeke bese ngicela kaManazaretha ukuthi nenze okuhle phambi kwabantu ukuze bakuthande uNazaretha babonele yini ukuthi kumnandi kanjani uba yiNazaretha ayikho mina into engisinda nje ukubona abantu bexabana nibanga umsindo yabona manixabana ngamakholwa sosephela ukholwa ngoba manixabana ngakho izinhlamba phakathi esontweni phela akekho ongayazi inhlamba into yakhiwayo ayifundi inhlamba usho noma yini ezocasula omunye umuntu iyona-ke inhlamba leyo ngiyacela ukuthi oshembe basikhumbule ukuthi konke la sonebona bese besibuyisela endleleni yabo ngisho babankulu ngicela ukuthi nginibuyisele nani ngicela nivume ngicela befundisi bangilekelela ngoba phela umthetho ngifisa ukuthi babe njalo babuyekeza abantu ngomthetho webandla noma ku-23 babuyeze ngomthetho webandla imithetho yakhona leli bandla eminye yayisikhohliwe yayisenziwa kuthiwa-ke angizonivuselela amaNazaretha akushiwongo ey'ndaweni ey'ningi kuthiwa ebuhleni ngizofika lo mfana lo oyimini thuma labo mama labo ngizofica lo mfana bese nimtshela lento engithuma iyona kuyena maningayenzi ngizothatha imphefumulo yenu ngaleli bantu ugombela uyamthatha mayithungisa walikhathalela walihluphekela elakha leli bandla yoselikhulu kangaka manje Nkosi kusele kuzwini
Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesibelelo 197 socela uMshumayeli umfundisi uMlungwane wasePhumlane asiholale inkosi Moses uma